This is Nobo 2010 Sharp Eye Channel. We are here at Dobsonville Stadium, Kaizer Chiefs 3, AS Simba 1. My brother, how's it? Yeah, kunjani lapha futhi? Yeah, kuChina lo. China Life Freedom Park. Ishaba futhi yabona igame namhlanje isijabulisile. So ingathi singahlera sibamba ngezi spirit bafethu sikwazi sibuye sonke la emagroundini. Hey, iyajabulisa le nto ukuthi uva ama fans nawe ejabulile nama player ejabulile. Hayi le ndaba uthi masiphume egamini, siphuma squatile. Yabona manje ine voice yami ngeyizwe uthi hayi yaphela bafethu. Namhlanje kujabulile akwazi nje nokuthi ngenza njani. Yabona besingelile kuma group stages. Yabona manje bayasibuyisa spirit. So naseligini masiqhubeke ngoscora because hey yabona le ndaba ongascori lena yes much. So at least masiscora kona nathi so just be happy singama fans. Exactly. Ubani ochaza kakhulu namhlanje? Yabona namhlanje uNgcobo ne defense yakona ukwinika no Mekedi badlalile Nice one. Nice one. Congratulations, all the best. All the best. Thank you.